Umlando ngesibongo sakwaDube. Abantu bakwaDube batholakala eningizimu yesizwe sakwaMbonambi eduze nolwandle. Phela lesi sizwe, phela lezi zizwe zihlobene kakhulu. Indawo yabo enkulu iseduze komfula uMhlathuze, ikakhulu emngeneleni wawo uMhlathuze. Kuthiwa ngesikhathi sokubusa kukaKhushwayo, abantu bakwaDube bazinikela embusweni woGodongane woYengo inkosi uDingiswayo, kwaze kwathi noma sekubusa iLembe noma inkosi uShaka bazinikela kuye ukuze baphephe. Lokho kwenza ukuthi noma sekubusa uNzwakele kodwa isizwe sakwaDube sisakhosele ephikweni likaShaka. Abantu bakwaDube baqale ukuba nenkinga ngesikhathi sekukhothama inkosi uShaka, lapho uMbombosho-mnyama, inkosi uDingane kaSenzangakhona waqala khona ukuzingela bonke abantu abayizihlobo zeLembe. Phela uvemvane olumabalabala azibhadu uDingane ilona olwadla uNqetho wakwaKhuzwayo, lwadla uZihlandlo wakwaMkhize. Ngokubaleka kwabantu bakwaCele babaleka ulaka lukaDingane, uMningi wakwaCele owabuye wayesakha umuzi waseMandlanzini, kwase kwavela isizwe saseMandlanzini. NoNzwakele wangena kulolo zungu lukaDingane wabulawa nguye uDingane. Kwase kungukuqala kwalo usizi lwabantu bakwaDube ngoba baphoqeleka ukushiya izwe labo bawele uThukela babe yimihambuma. Kwathi uma uDingane esefuna ukubulala aqede abantu bakwaDube, ngenhlahla eduze kwesizwe sakwaDube kwakukhona uNqoboka wakwaSokhulu owanele wakuzwa lokhu wase ethatha omunye woNdlunkulu bakwaNzwakele owayekhulelwe wayomfihla kwakhe. Kwathi ekufeni kukaNzwakele umkakhe wathola umfana uHabane okunguyena owaqhuba ulibo lwabantu bakwaDube. UNqoboka kwakungomunye wezihlobo zikaShaka owayesenqamukile ukuvakashela kwaZulu ngoba umhlobo wakhe uShaka wayesekhotheme, sekubusa isitha sakhe uDingane. Kuthe ukuba uDingane ehlulwe nguSimayedwa Njengelanga, inkosi uMpande kaSenzangakhona, wabaleka waze wayofela ezintabeni zoBombo. Ukhothama nje.